Sanibonani, namhlanje ngizotshengisa ama-supplement engiwathatha this morning emva kwe-breakfast. Lona uvitamin B, Nutrad vitamin B, right ke wona-ke uyasiza kakhulu ekukhathaleni, uyasiza kakhulu, una spirulina, unama B vitamins awu 8 nanku-ke. Bese ngiza ku-Nutrad glucosamine with boswellia osiza kakhulu kuma-joints. Ubalekile ukuthi uma supplementa ngawo siphuze amanzi angango 2 litha a day. Noma singa-supplementi ngakodwa amanzi phethe yako 2 litha. Uzosiza kuma-joints ke wona, ama-joints ethu uma ngabe uzodevelopisa i-cartilage. Misiphelile i-cartilage, amathambo ethu ayashayisana, then bese kudaleka ubuhlungu esevuvuka. Right, eyogcina ke ile isikhondla top of the range u-XX sibona ngama-colors akhona. U-XX uzosiza kakhulu emzimbeni womuntu sukela ekhanda kuze kufike ezansi. Uzogcwalisa ama-nutritional gaps ukuthi ngabe ngidle lokhu kudla. Ama-fruit ngosuku and vegetables with different colors, ama-colors ahlukene. Uzogcwalisa yonke leyo nto engabe ngiwadlile. Right, okunye uzo-repair ama-dead cells. Umuntu osuke ne-cancer, umuntu osuke mhlawumbe athekwe i-stroke nezinye izifo kanjalo ibulala ama-cells. Then these colors njengoba sizibona khona ukhala